South African Wanderers, ngidlala Phoenix City, AmaZulu, nathi Lions, the Rangers. Ngase kwabeka amakhokho ngo-2008 ku-Financial Rangers. Kwabakhona isimo sokudubuleka sama nabo bafowethu ngoba sasibe-mining khona la endaweni futhi kwakukhona ungazwani uphathi kwethu nabanye abafowethu basebesidubula. Nikwena Impilo ayisayinhle kahle hle akusekuhle ngoba nokudonsa kanzima ezimalini kukhona kakhulu. Akusahambi nje kahle njengakuqala. yeah Amatekisi uhamba agcine phela. Sasa singena kulento ke ye-mining nawo la sacitha imali khona. So ayeqeda yini amatekisi? Ukulimala ukushayisa nje phele. Kanjalo kube into njengaleyo. Mhlawumbe kafishane kwakuyini inhloso yokuthi ube nawo kwawukuthi akubhekelele mase ubeka amakhokho ethala? Ukuthi impela kube uyibhizinisi engingena kulona emva kokuyeka ibhola. Ngicabanga ukuthi hayi la into engakwazi ukumphilisa. Ngane zohamba la ibuye iphele. Akwenzeki lutho nzima. Ayikho nje into engathi yenzeka. Bekade uzameka akusazameki njengamanje. So uma ngathiwa khona umuntu ofuna ukukusiza ungafisa ukuthi akusize ngani? Ngoba kake ngase nginomzila vele ngokhumbi inhliziyo isasele khona ukuthi engathi ngabuye futhi kube khona ungabisiza unjengawo lo makhumbi. Uthola Nyazi Cup siphathe kakhulu nabanye abafowethu ngenxa ukuthi into yokuhamba ayikho bagcina seningasahambi kahle ngoba bagcina sebehamba ngalesi bilanda imali ngaphandle kwami. Leso sami ukuthi ngiqhubeke ngiveza abafana abancane baphumelele kwacasa singasenzeki agcina uNyazi Cup seliphela. Ngona ngisafake isicelo sokuthi mangenzeke libuye ngoba abafana bakhulu abancane basangidinga ukuthi ngibabheke ukuze bana baqhubele bafele izinga ngafike lona phezulu.